Sanibingelelanga ngempela babukeli bakwaJabula Jule TV. Onibingelelanga ngempela ke sewuyena umbono wasentuba-tobe ngoba ungayixoshwa lo. Sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba la kwaJabula Jule la ehlezi simphathele khona indaba ezitrendayo, indaba ezihlabahlosile. Kanti-ke namhlanje siniphathele ngempela ke indaba zayo ngempela ke insizwa yaseBigville kanye noDuncan. Nani niyazi-ke kwaJabula Jule hlezi singahambi sona. Khamba kahle kodwa bafethu. Hayi, kwenzakalani bafethu udaba lika Duncan kanye noBig Zulu ngoba siyabona ukuthi inkulu into ebangwayo. Inkulu akufani inkulu siyabona izinkulu. Yazi lento ngokubona ngokusho kaBig Zulu asisho kanjalo. Ngokusho kaBig Zulu uthi uBig Zulu last year wadecide ukhipha 150. Yabo 150 bars. Yeah, 150 bars. Ngenhloso kwenzani yokuvusa ama-rapper. Yangithola. Yabona. So uqhubeka wa rapper. So amanye ama-rapper uBafu wathatha ngenhliziyo. Kodwa awu2 wathatha ngenhliziyo right MT9. MT no Duncan. No Duncan. MT wavela nje ethi wayithini kombe? Angazi wangifunani lo baba lo. Wayikhanda ethi akazi ukuthi amfunani lo baba uqhwa nama-fake yabo into ey'kanjalo. So ulokhuzana akayikhipha ingoma akhipha ividiyo nje nesho njalo. Mangakuphazamisa wemthi usuka khona makuthiwa kudlala i-hip hop nomaskandi yonke leyo nto leyo. MT ngathi nje sasayina nje ukuthi hhayi ngoba le diss track yamanje ephumile uthe hanaso isikhathi studio namanje yabo khathele studio. So kadlulela uDuncan wabhalana wakhipha uDuncan wakhipha no Casper wakhipha last year. Yeah. Supplement ya last year. Yeah. Bakhipha nje. So Duncan iyayinenhlamba kakhulu. Into akhala ngayo uBig. Baba personal kakhulu. Baba wangena nje deep embiza ngoBig Nduni. Embiza ngoPapa Penny. Embiza ngoShunomfazi. Angcono Papa Penny. Yabazi Papa Penny. Ne-pineapple. And ngibone eshaya ama-snacks lapha kusho uBig Zulu okuma-nicknacks. Nicknacks. Enye ividiyo eyipostile uDuncan eshaya ama-snacks kuthiwa hayi uyamudla. Uyabona. Lolo kuba awumbone noPapa Penny unegoda. Alibona Pineapple ubona udala unegoda la lapha phezulu. Uyabona oh yeah, Khixo kaMelisha lalithi lalimbiza ilokhuza uBig Zulu limbiza ngoPapa Penny. Lapho kasuka la Duncan ambiza ngoPapa Penny kuqala. Then akaqhubeka. Then kathulakala manje njobe sebuya uDuncan. Kodwa vele uBig Zulu wayeceliwe abantu ukuthini akakhipha u200 manje. So uDuncan okhipha kuqala 200. Yabo. Njoba manje okhipha u2 wakhe washaya ngendlela akashaya ngayo. Weza ke noBig Zulu washaya wakhe. Yabo leyo. Waseshaya wakhe hayi naye bese khipha naye. Kodwa manje ngiyinothisa kuyo yonke lento lo kade ngilalela ama voice note yakho uBig Zulu uyidedelile noDuncan. Engathi ngiyakusonga ngakho nje ukuthi lento yabo isi-serious. Ayisesi umdlalo nje kokuthi kuyangcweka kodwa ngathi seku-serious kakhulu. Oyinaka lento la kuCasper. uCasper na last year wakhipha. Yes. Ade bebonakala bedlala lapha beqhwa amasudu. Ngiyakhumbula namanje umdisile. Kodwa akukho deep kunormally. Namanje umshayeli bayizwana kodwa. Basho ukuthi hayi yena iqopha lakhe le stage 6 umshanje kanye bhu phansi. Akamsaba yabo. So nje Duncan thatha ngenhliziyo. Manje njoba kukanje nobani singalindela noba phela nakho Big Zulu uthi uyasaba ukuthi usuke ehlonipha unkosikazi wakhe nezingane zakhe. Mhlambe mabedibana somewhere mhlambe lesithuka bethintana mbija. Depende ukuthi khulula kanjani. Yabo. Kodwa into mesiyilindele nje leyo. Yabo. Into mesiyilindele. Into ebhlungu ukuthi ubani okufanele axolise komunye makuthiwa kuyenzeka. ulothukile kuqala.
ngazi nalo uthukile phela no Duncan uthi awukwazi ufike ungishaye ngempama mase ulindela ukuthi mina ngizokushaya ngempama eyodwa ngoba ungishaye ngeyodwa nje lindela impama eziwu2 noma lindela iqupha kimi kuyadlalwa phela inhlambi ibhlungu ngapi le inhlambi umbiza ngephala hayi iphari intanombale uyiphala mpoka mkhizi I don't care but ke asilisoke bafethu ake silisoke udaba nakumkhize sekuzoduka amakhamera sekuzoduka amakhamera ikhamera le kushuthi ngeke sisaba naye wathi ngisho labalala abacala shiyo ngikubuza uthini babe bafu uthi uyakhala uTiro usebenza namaphara kubaleka istudio kubaleka istudio iphara lingabhemile uthi manje akagade okulandelayo sekuzohamba igate yabo bayisikela nje kuDuncan no thina sakhumbula thina wathini naye hawu uyangikhumbuza le akhumbula thina ja Duncan labantu bakhe uthi wambone ibuka indala egqekeze kuyona sawonake uyabona lo ufakazi ukhololo watshathaza thatha nokhololo but ke bangikhumbula kahle uPaula Katira uphawula ngalolu daba uthe akazihlanganisi nalempi yabo benoBig Zulu into ayiposte page lakhe akomsiza futhi ayike nje into awukuvezile kwacaca ke lokho into yama rap uyigqomu bayomdisa nje kanti ke asinisaka ukuthi abasize babukela ukuthi ababukeli bengalapho ngasemakhaya bona bathini ubani wrong ubani kufanele axolise komunye phakathi kwa Duncan no Big Zulu uDuncan uthi wadelele uthi yena ngoba washa akuhlwene nokuthi washawa ngempama yena ingakho ezobuyisela ngequpha noma ngeziwu2 uBig Zulu uthi yena wayedlala uDuncan useba deep useba personal ubani okufanele uxolisa komunye asidibane comment section ama comment enu angena kuthina sigcina ngokwafunda siyewaphendula asidibane kwe episode elandelayo bye bye.